Igama lami nguSinewa wakaZondi. Ngibhalele la ekhaya ngifuna ukusizakala ukuthi ngaba nenkinga ngalala nomfowethu. Leti iqala nini yokulala nomfowenu ukuze sibe nesithombe nje njengababukeli beNethezeka TV? Ngingasho ukuthi yaqala ngo-lockdown 2020. Mase ngilibeka udaba umfowethu salingeka sobabili endlini wangena ngigeza ephuzile. Sasilingeka lapho kungekho umuntu endlini. Ake ngibingelele ibuke lapha ekhaya. Igama umzothule kwakashebe isibongo. Mafufuka njengento engabani isabhanesamba umgosengalela maqedwe namafoza nokhathi isigodla kodwa athi mawuvimba ngala uthi kusungale. Ngumkhofo oyiphayi madekelo shasa ngethela. Yabingelela le iNethezeka TV sithi uphila kanjani? Uyabona namhlanje sifakilelwe omunye wababukeli bethu la kwiNethezeka TV okuyena ozosithulela udaba lakhe ukuthi kungani esibhalele ekuthekela ukuthi sibe naye ekwazi ukubhodla kulokhu anakho kuyakhe inhliziyo nokuthi ekwazi ukukhululeka. Khona intokazi esinayo njengamanje uSine. Ake kubingelele Sine ngikwamukele kwiNethezeka TV. Ngiyabonga. Ngiyabingelela ababukeli. Igama lami nguSinewa wakaZondi. Ngibhalele la ekhaya ngifuna ukusizakala ukuthi ngaba nenkinga ngalala nomfowethu. Leti iqala nini yokulala nomfowenu ukuze sibe nesithombe nje njengababukeli beNethezeka TV? Ngingasho ukuthi yaqala ngo-lockdown 2020. Mase ngilibeka udaba umfowethu salingeka sobabili endlini wangena ngigeza ephuzile. Sasilingeka lapho kungekho umuntu endlini. Manje ukulingeka kwenu kokuqala ngisiyazi ukuthi lockdown ziningi izinto ebezenzeka ngelockdown nala khona uthola ukuthi abantu ababi uvanze emphakathini. Nina nanihlala nobani ekhaya iziqale leyo nto ukwenzeka? Ekhaya ngingasho ukuthi sihlala noma uma wengekho emsebenzini. Kwangena ke umfowethu ngigeza yaqala lapho ke inkinga yethu. Manje mayiqala unigeza ngifuna uqala lapha ekuthena ukuthi niyavumelana noma kukhona mhlambe imibuzo nongabaza okwaba khona nakuwena ngaleso sikhathi? Ngingasho ukuthi sasiphuzile izinto kwaba easy ukuthi kwenzeka kanjani nama angazi. Kodwa ngithiwa lento isaqhubeka ngoba akasayekeki. Mayingayekeki igcina phi njengamanje ngoba usibhalele kukhona into oyifakile ngenkathi usibhalela wazi wathinta abantwana ngenkathi usibhalela kungena kanjani indaba yabantwana? Ngingasho ukuthi ngamitha ngawo u2020. Umntwana ke samthola khona sasilingekile siganga sobabili. Manje ke ngisisaba nabantwana ababili manje. Ngikuzwa kahle ngifuna la ku10 Phothini niqala ku2020 mawuthola ukuthi wena usuyithwele utshela bani utshela umama awunayo yini enye iboyfriend mhlambe eseceleni enibonana naye ngalezo ikhathi noma wenze njani utshela yona noma ubika kanjani? Ngingasho ukuthi ngafihla akekho ngamtshela. Kona iboyfriend ikhona engizwana nayo. Ingane naye ayitshela ukuthi eyayo. Nanibonana ngayi lockdown naye iboyfriend? Singangiphuma nje ngiyosiyobonana naye. Kwakufana nasemhleni uthola ukuthi mhlawumbe phambeleni nanibonana njalo ngesonto noma kwakwenzakalani? Ngangiyomvakashela simesilele ngingamuzwa. Ngifisa ngathi mangabe ngileli naye ngifisa ngathi ngingabuyela emuva kubhuti wami. Nawe wasunalo ukulangazelela umfowethu? Yebo ngase nginakho ngoba ngase ngamusa omunye umuntu. Ngase ngizwa yena kuphela. Umama uthini? Ngifuna ukubuya lapha ngoba phela siyazi ukuthi isisu siyabikwa. Umama uthini ngalesikhathi uthola lo mntwana oqala? Uma uthi awumtsheli umfihlela kuze kube nini? Uthini yena umntwana momthola? Umama wazi ukuthi ingane yale boyfriend yami le eyazi. Ingakho ngizongabhalela la ngoba ingane sezizaba mbili ulokhu still azi ukuthi ezalenye iboyfriend yami. Isekhona namanje boyfriend? Yebo isekhona. Manje ngifuna ukubuza la ekhaya lento isafihlekile. Mayifihlekile akukho la ifuna ukuyiveza khona mhlawumbe eyeni nobhuti wakho
mhlawumbe uma kukhona noma wonke umuntu noma nilinda kuphuma wonke umuntu? Ngingasho ukuthi bisafihlekile. Besikwenza lokho bengabe siselisodwa. Engakho ngizabhala la ekhaya ngoba ngifuna ukusizakala ukuthi ngiphume kulesi silinge ngibhekene naso. Okay, siyazi ukuthi ke lento izodinga ikhaya. Wena okusho ukuthi kufanele usivumele ngelinye ilanga noma usivumele nje uma kuya ngokuthi sithola abantu mama ekhona ekhaya sifike qathatha mhlawumbe selibeke lo daba noma i-boyfriend uyafisa ukuthi yazi manje iqiniso ekuthenini ukuthi izingane akuzona ezayo uma kufanele siyifonele shothi singafanele siyifonele na i-boyfriend mhlawumbe sicela ukukhuluma nayo ngasese. Hayi ngingabe ngisizeke kakhulu base ngifuna konke kuphumele obala manje. Abantwana wena uzothini ngabo njengefamily noma umama uzothini ngabo kubona uzofuna ukuthi nabo sikwazi ukukhuluma nabo abazali ngabo labantwana ekutheni ukuthi vele bangabala ekhaya noma bakaphothi? Yebo ngingajabula kakhulu ukusizakala ngalokho ngoba ngifuna manje kuvele wonke amaqiniso ukuthi ingane eyala ekhaya. Manje ngifuna ukubuza la ekutheni ukuthi uma kuya ngokuthi kukhona izimo ezithinta umndeni ezinye oyibonayo ukuthi ziyanitswinya noma zinitswinya nobabili nobhuti wakho ngabe kukhona mhlawumbe enye into enoqhuba ngayo ngoba eminye imizi yayiziphuma mhlawumbe ezibongweni thizeni esebeyimela ngesinye isibongo sebephuma kulesi ngenxa yezigameke ezikanje senithola isikhathi eside njengamanje ningathini kulokho ukuthi nina nisazoqhubeka noma ufuna ukuphuma esilingweni kuphela? Ngithanda ukuthi hayi iphele lento yethu ngoba hayi angiboni ukuthi izosiza iyaphambili. Ngithanda ukuthi yebo. Kobaleka ukuthi ngelinye ilanga nathi siyinethezeka TV njengoba nisibhekile babuke lapha ekhaya kobaleka ukuthi nosolwazi sibathole abazi kabanzi kakhulukazi ngalezi zinto ezithinta kakhulukazi ubudlelwana obakhiwe mhlawumbe umndeni owodwa ngoba leyo nto isuke ibalekile ngoba kukhona izibongo uthola ukuthi siphuma kulesi bongo saphuma ngesici esikanje sagcina sakheka siqhubeka umntwana uyayikhulumela yena uthi into ayifisayo ukuthi yena kuphele ngakho lokho manje sithini ngabantwana ngabantwana bazoma kanjani esimene sikanje leyo nto izodinga kakhulukazi abantu abangosolwazi sizozama ke ekutheni ukuthi sithole futhi lo okuyena umuntu owazi ukuthi abantwana abakhe okuyiyona isoka lakhe sikwazi ukuxhumana naye angazi ubhuti wakho lazi lonke udaba kodwa uthule nalo udaba inkosazane ikhathazekile mbuke lapha ekhaya ziningi inkinga ekanje ekhona kungenzeka ukuthi nginangelinye ilanga sizame ekuthenini ukuthi nabanye beze nezinye zeinkinga ekanje manje nkosazane ungathini uqwashisa nokuxwayisa kakhulu abantu kakhulukazi abaphila ngaphansi kwesimo sikanje uthola ukuthi bathule iminyaka? Ngingasho ukuthi into engayisho kubantu ungavumi ukulingeka emndenini. Ngiphinde futhi ngisho ukuthi ngavumi ukulingwa utshwala. Kumele sizame ukuthi nicontrole nizame ukuthi nibambeke. Ikona lokho engakusho kubantu. Okwamanje mbukeli into esoyizama ukuthi sikwazi ukuthi siyamthola yini lomlisa awazi ukuthi abantwana abakhe uxoxwe naye sibone ukuthi lo daba luhamba kanjani. Uma sikhuluma naye usisi uzuyena ozokwazi ukuyikhulumela naye ekwazi ukuthi exoxe naye uma kuya ngokuthi kufanele ezefinyelele nathi la sikhona sizokwazi ukuthi sixoxe naye njengamanje ukuze sikhombise ukuthi nalo daba lisaqhubeka ngaphambi ukuthi size siluse kahle kubazali nakwifamily sesibaqoqa kahle ekuthenini ukuthi ezinye zezinto abantwana bayakhathazeka ekuthenini ukuthi sebenze izimo ezikanje kodwa bengakwazi ukuphumela obala njengamanje ake sizame ekuthenini ukuthi sixhumane nayo lensizwa njengamanje ukuze sikwazi ukuthi uhlelo luqhubeke ngendlela. Buke lapha ekhaya imizamo yethu engathi yahlangana siyakwazi ukuthi sixhumane nalo
onguyise wabantwana Mbumbulu kakhulukazi ke mangithi Mbumbulu ngisho ukuthi lo oyisoka lentokazi uSine lo esikhuluma naye njengamanje kumanje sizobheka sambe sokhuluma noyise wabantwana lo ongayena uyise wabantwana oyisoka okwasulelwa ngaye ekuthena ukuthi uyise walabantwana bobabili njengamanje ake simbone ukuthi siyamthola yini khona la kwi Nethezeka TV sizofuna njengamanje sibheke ukuthi uyatholakala yini. Ngiyacabanga ukuthi somthola njengamanje. Yebo kunjani mkhulu? Siyaphila. Ukhuluma noMzothule Shembe la kwiNethezeka TV. Yebo mkhulu la sithunywe intokazi othandana nayo la uSine ekuthenini ukuthi sikwazi ekuthenini ukuthi sixhumana nawe njengamanje. Ngabe uyamazi uSine? Inethezeka TV le. Hayi lotho mkhulu into esingayenza njengamanje ukuthi sixhumananise naye ukwazi ukuthi ukhulume naye njengamanje. Ngicela ukhulume naye njengamanje. Yebo baba ingane zami. Yebo baba unjani ingane zami? Ngiyaphila. Ngithanda ukuthi ngibhalele la kaNethezeka kunodaba bengifisa ukulibeka kuwena. Yebo sithando sami. Yebo. Yebo. Bengithanda ukukutshela udaba lenkinga nemayelana nezingane. Indaba sithando sami ingane zami umhlali yagula le kodwa sithando sami siyagula ingane. Hayi ayiguli. Mama kusiyaphi. Kunodatshanyana la ukuthi nginenkinga wena wazi ukuthi izingane ezakho inkinga izingane akuzona ezakho. Ngithi nginenkinga la bengifuna ukukutshela ukuthi izingane lezi sinazo sobabili. Lokho bengakuthanda ukuthi sixoxe sisobabili noma ngazi. Ingane ngalingeka ngalala nobhuti wami. Ingane ngalingeka ngalala nobhuti wami. Usungigulisa, ungangigulisi. Usubali ngaziyo uthini kimi. Uke njengamanje, njengamanje Nethezeka lokukhuluma ngayo, lapho Webhode asenze kanje ngoba udaba mana bafuna ukukhuluma noSine Nethezeka yani Nethezeka umphetho yamanga ma wemteka baba angenze kanje ngoba usuyalazi udaba luphezulu njengamanje sobe sibuye kuwena sikhulume nawe ngoba usuyalazi udaba sizozama ukuthi wena sisondele kuwena noma wena ungasondela la sikhona. Okay umne wethu la uyena ovala ucingo sizokwenza kanje ake simzame simthole simtshele ukuthi sozama ukuthi sihlangane naye njengeNethezeka TV ngoba into esiyenzayo ukuthi sibe nobufakazi nokuthi uma kuphuma udaba kanje udadewethu la ekwazi ukuthi ebe safe endabeni eningi usekhona mne wethu. Ima wemteka baba. Hey asenze kanje mfowethu ngoba siyabona ukuthi kukanjani sozama njengamanje imanje sike sakhuluma indaba yakho nobhuti wakho ekutheni ukuthi ubhuti wakho uza la ngoba uthe ufika nje wathi akwazi umuntu ekhaya. Okay ake sibheke ke ekutheni ukuthi ubhuti wakho siyakwazi ukumthola yena usibhalele inamba kabhuti wakho masimthola ubhuti wakho sazi ukuthi naye uyalwazi lolu daba ekutheni ukuthi sogcina sifikile ekhaya. Masifika ekhaya sizozama ngokusemandleni ekuthenini ukuthi sihlale phansi nanoma wakho elazi lo daba ngoba egcineni leli daba lithethwa umndeni ngaba akunankinga lokho angithi. Hayi akunankinga. Okay. Sasa. Okay, lo cinga ngathi kuvaliwe. Okay, asizame. Oh, kunjani bhuti?
Siyaphila Nkabi yami. Kuhamba kanjani? Ngabe izinto ihamba kahle? Okay, mteka baba, ake ngibheke la uyamazi uSne. Usne wakini tatweni. Okay, usine udadewenu sinaye la kwi Nethezeka TV njengamanje kukhona udaba ade ezosibikela lona la. Udaba kanjani? Cha mfowethu awunabo abantwana nodadewenu. Angisazi manje ukhuluma ngani manje mfethu la. Kahlala kahle udabeni mfethu ukhuluma ngani? Mfowethu anabo abantwana ababili noSne enabathola during lockdown usine usibikela lo daba. Angazi noma ufuna ukukhuluma naye noma ngiqhubeke ngikukhweshe la ukhona ukuphi nendawo sikwazi ukusondela siza ekhaya. Hayi ngisemsebenzini nje ngapha. Okay, singasondela nini ekhaya sikwazi ukubona noma wakho. Lokho ngikhuluma neSne mfethu kuba ngeke ngikwazi ukukhuluma nomuntu engamazi. Okay, Sne. Yebo sabona. Yaba. Yebo ngila kwiNethezeka TV. Kwenze njani? Bengizobika ngalo daba leli esibhekene nalo lwami nawo. Hawu, ufuna abantu indaba uyahlangile ekhanda wena uyapha manje uyazi wena. Hayi inkinga yami ukuthi bese ngikhathele yimfihlo manje. Sengifuna konke kuvela obala. Sineke mfethu asiwazi kwenza lonto sineke. Kuzophoqa ukuthi sikwenze. Sineke mfethu ngeke sikwazi ukuba ingeke kodwa manje ufuna siyeke lento esimnandi kanjena. Ngale nto ayaziwa umuntu yaziwa mina nawe. Hayi sengikhathele ngoba manje hayi. Sengifuna Sineke mfethu lento masiningi ngiyacela mfethu ungangibona simina mfethu. Angifuni ukufika sifuna yeke sineke. angeke izisize lento yethu bafo ngoba hayi izinto ziyonakala kakhulu manje. Sineke mhlawumbe iyaza ngcono kuzomela isikhulumo sobabili mfethu. Sibone iplan mhlawumbe singamuvela kuyohlala kwenye indawo ngcono. Hayi omlethela wemne wethu asenze kanje wemfowethu asikhuluma iqiniso la usine angithi uyazi ukuthi unesoka Yes ngiyakwazi. ingane angithi uyazi ukuthi kwazi ukuthi ekhaya ezesoka wena kodwa ufihlile ukuthi wena unezingane. Yes mfethu kunjani? Imake mntaka baba kungani lo daba lingaziwa ekhaya nizolifihla kuze kube nini? Siqale kudala kakhulu lento sengazi ukuthi Mamtaka baba sibuzela indaba yokuthi manje sesikhulumela abantwana ekutheni ukuthi abantwana bengaze bebheqe komunye umuzi kodwa okubalekile ukuthi thina sosondela njengeNethezeka TV sikwazi ukuthi sikhulume noma wakho sikhulume naye usine ekhona. ngizele ekhaya. Ngizele ekhaya. Awunayo intombi wena? Angayiyeke intombi zami. Hayi mfowethu kodwa sizozama njengeNethezeka TV sizozwa kusine ukuthi senze njani ngoba esefikile esibhalele ukuthi lo daba silithatha kanjani ukuze lifike egcineni. Angivumi lutho. Uzokhuluma mina. Okay, asenze kanje wesine ngoba ngiyambona ubhuti wakho ukuthi uyakholoza. Yini sine eyenza ukuthi ekholoza? Ngocabanga. Angeke ngazi nami. Angeke ngasho ukuthi hayi ungizwa ngimnanda understand. Wena uthe nje awusamuza omunye umuntu uzwa yena kakhulu uthini lapho motha umuza omunye umuntu? Vele kuyiqiniso lokho ukuthi angisamuza omunye umuntu kodwa ke kulesi simo ngiyadinga manje ukuthi lento iphele. Ngoba hayi iqiniso manje fanele lazi ukuthi ingane eza kuphi. Hayi into esoyizama nje ngoba usulibekile udaba selazeka nomfowenu esekhona elazi udaba ukuthi udaba lukanjani isoka lakho selilazi udaba senzela idrama ke ukuthi ingabusenzeka njengamanje sizokwazi ukuthi silidlulise kahle nathi ekhaya lo daba sikwazi ukuthi siyokhuluma kakhulukazi noma wakho nokuthi bazi kahle bonke ukuthi kahle izingane ezikabani ukuze izingane zikwazi ukuthi zibe safe zibe sendaweni eright efanelekile. Sibonga kakhulu Sne ngokusibhalela kwakho ungathini kubantu besifazane nje ukudlulisa nje lamazwi ekutheni ukuthi banazo izinkinga abanye ezikanje kodwa bayifihla ungathini nje kubagqugquzela ekutheni ukuthi abayisukumele lezi ndaba? Ngakusho babukela ukuthi mangabe kukhona umuntu onesimo esibhekene nami nesami ngingathanda ukuthi umuntu angafeli ngaphakathi akayisukumela into yakhe inkinga omefenayo athola usizo elokho engakusho. Sibonga kakhulu umbukeli lapha ekhaya bona masikhuluma indaba ekanje ayithinti usine kuphela ithinta nabantu abaningi
lokhu kwenzeke ngenxa ye-lockdown. Lockdown beyenza ukuthi abantu bavaleleke endlini, uthola ukuthi bahlala njengehlobo ngaphakathi, akakhona umunye ukuthi ephume eyesokeni, omunye ephume eya kakhulukazi kumuntu wakhe wesifazane. Kodwa kubalekile ekutheni ukuthi siphumele obala, sikhulume izinto ezikanje, sidlule noma sidlule kuzona, zingathinti kakhulukazi abantwana, ngoba into masithinta abantwana, ikusasa labantwana liyafadalala, egcineni bazozonda nina nobabili ngokufihla izimo ezikanje. Igama lami ngumzothule kwakaShembe Isibongo. Fukasikopde la ekhala amasoka into bathatha bayidonsela empahleni umphendle Emmanuel. Mama mkhulu kwisigaqazi ibhodo ongaphathwa ngaphezulu thina ngorikhanda. Ngoba zonke into zilukundile uhande manje cije mambo acije umshololo. Ntombi zimpilo enyaka enqathinya seKlemota nobuni namajuba amabili. Shaya ingoma phakathi kwetabezu noma qofu umkhonto odukene ibindi. Umile lapho wafa mina ayiphinde idibane. Netha Zeka TV.